Ngiyokuvulisa. Hawu. Ngiyokubhalisa isini. Hawu. Angeke ngimbonise. Bathi phu aphinde ngangena futhi ngangena nisahlangene ngamakhanda niyibuza ukuthi kahle kahle ubani lona umfoka bani lona cha lalela uDlamini lo sibalikhulu uJama kaSjadu inkomo zidla ekhaya ngoba iswela belusi uSigunya Mkhonto umfazi mabele madu wancelisa ingane ngaphesheya komfula. Welcome to another beautiful episode of uyangijolela khona la on Duyaza TV mfethu. Yazi mangaba wasubscribe mfethu ku Duyaza TV usenkingeni usethubeni lokuphuthelwa izinto ezimnandi. Ngicela ukuthi wenze kanje. Subscribe, ulike, ushare, ucommente and sit back and relax. Uvumele thina sikulethele izinto ezimnandi ngoba ngiuDlamini angifuni uphuthelwe izinto ezimnandi. Subscribe baby ku Duyaza TV. Ngicela ukuthi senze izinto eziright simbiwe sambe sobabona. Sanibonani sengiphinde ngabuya. Welcome wakaDlamini sibalikhulu uJama kaSjadu inkomo zidla ekhaya ngoba iswela belusi uSigunya Mkhonto umfazi mabele made wancelisa ingane ngaphesheya komfula. Welcome to another episode of uyangijolela. Mara wena wayitsuri nakina limuntu. Akusetshenziswa condom ayisebenzanga icondom. Jwayela imali yami yonke le. All of abakuphi khona. There's no relationship that has no problems. Ama problems akhona we face them every day. Lo umuntu lo. Kanjani umuntu? Amzwanga utheni? Uthi osithanda sobabili. Angcono ngibayeke bobabili. Ale kabe ushimpilo. Welcome back. Awuna kungibiza ngegama. Kumele ngithi phinda back or ngithi Simphiwe back but it's welcome back. Okay. Sekubuyile bafethu ngaphandle kokumosha isikhathi ngicela ukwabiza ama-janks kube wona ekhulumelayo ngifuna nizwele nina. Ngifuna nizwele nina. Angifuni kusasa kuthi uDlamini uDlamini uthe uDlamini wathi uDlamini wakhuluma wathi uDlamini akungakhulunywa yimi. Ngifuna nizwele khona kuphuma emlonyeni wehashi from the horse's mouth. Akube yibona abayikhulumelayo ngoba uma ngakhuluma mina kuzothiwa uDlamini usethe insizwa zakithi sondelani kimi. Uzani lana bafethu man ngiyajabula mangibona amajita. Asenze kanje le Shandisi uzingezwe lokuphazamisa. Sifake nje la ephakethini yabo izokwenza izinto zibe lula. Niyaphila bafowethu? Siyaphila kanjani? Ngana kwethu uba igama? Igama uAthi bhuti. Athi. Yebo bhuti. Athi Nkosi. Ya Athi Nkosi. UAthi Nkosi vele? Ya Athi Nkosi. Ngiyazi bothi athi Athi Nkosi. Mfowethu igama ubani? uDavid. David. Uyamazi uyayazi impi kaDavid noGoliath. Ngigoliyani ngiyayazi lenta. Ngiyayazi kakhulu. uDavid kukuphi ekhaya mfowethu? Northwest. La eGoli ngokuhlala. Oh ngihlala eBramfontein. Ebram. Okay. Etata. Yebo bhuti. Kukuphi ekhaya? Ekhaya kuse Eastern Cape eMthatha. Yebo bhuti. Shout out to eMthatha bamfethu. La eGoli uhlala kuphi? Ya ngihlala la kwaMayimayi. KwaMayimayi. Okay, nansi indaba mfethu la. Yabo? Wena I saw your email yakho. Mangibona i-email yakho iye yangithinta kakhulu wena bhuti athi ne. Yebo bhuti. Ubhalile wabhala izinto eziningi. Wachaza izinto eziningi. Okuwukuthi abantu abafunda ama-email eofisini baye babamba bathwala izandla ekhanda nabo ukuthi ayibo into kanje yenzeka kanjani. But ke ngoba thina sesifundile email sesiyayazi ukuthi ikhuluma ngani, sesiyazi ukuthi kwenzakalani. Kodwa umuntu ohleli ekhaya obukele njengamanje akazi ukuthi kwenzakalani. So bhuti athi ngicela ukuthi kube wena mfethu ngowakho umlomo oyikhulumelayo usho ukuthi bafethu igama lami nguAthi ngize lana ngo1 no2 no3 ngoba mfethu sisuka kude kakhulu ukuthi singa driver le ndlela esihambile sizofika la sihambele into engekho. Ngicela uchazele abantu emakhaya mhlawumbe ukuthi yini esilethela. Bafethu igama lami na ngiuAthi uAthi Nkosi ngibuya ngapha eEastern Cape Baba wami. Khona eMthatha ne. Into esilethelana bhuti ngibhalele email ndibhale ngendaba uba kunosisi la engihlala naye endlini yabo. Ngihlala naye endlini nje hlale naye almost 5 years yabo. 5 years. Yeah. Lo sisi lona into ibikade ihamba kahle indaba yethu konke endlini ngisingenangxaki yabo. Sure. So ngokwengxaki enzekayo ndiye ndathi la enyangeni ezidlule ndanokunothisa ukuthi ya ikhona into ayenzayo yabo. Yeah. But ingamtholi kahle ukuthi ya kahle ukuthi kwenzakalani because ya bese angasabuye ngesikhathi la asebenza khona.
endlini thola ukuthi ngesinye isikhathi mina ngumuntu osebenza i-night Yeah. isikhathi ezininzi emsebenzini so ngisebenza i-night nje isikhathi sakhe so bengihambe endlini nengekafiki Engakafiki, ya okay. ukushayisa Ngoba niphambana, Ya, ungena kwakhe bekukuphuma kwakho. ya Okay. so into enzekileyo ngendathi manginothisa loo nto leyo athola ukuthi okay make ngithi ukuyiqaphela le ndaba le Ukuthi kancane. kwenzakalani, Uyabona ngathi hayi angingithule ngingambuzi okuningi Yeah, uyabo yeah. thule kancane ukuthula kwami kancinci lapho ngithe makuzama off wami ngathi uku-offa kancane emsebenzini mangisema offini vele kusho ukuthi isikhathi naso because umuntu we-day shift Yeah, yeah. hayi umuntu we-day shift nje uzongithola endlini mang-off Nakanjani? yeah uthe mayifika endlini sake sahlala-ke kancane vele wafika ngazo lesikhathi zakhe ezi yabo hayi ndathula nalapha ndambuza nto yabo Yeah. ndizokunothisa ukuthi ya mangizama ukuthi sisiya ngakwindawo zasekamereni kanje uyabona ya manizama ukuthi ndiyamthintathinta hayi usisi akasafuna ukuthintwa uyalwa kanje nakanje uyabo ngaqala Sekunzima ukumthinta. sekunzima ukumthinta Ehhe. wami yabo so hayi ngathi-ke ngimbuze-ke manje ukuthi mfethu kahle kahle kwenzakalani yabo because manje usungishintshele yabo Yeah. athi yena hayi akwenzakali nix ngithi hayi makungenzakali nix hayi ake thuleke ungabi nankinga bro wami yabo thula wami njalo hayi thuleke zizothi ngelanga ngihleli sihleli sonke la endlini vele ukuhlala kwethu la endlini kuzoringa ifoni yabo sihleli sowu-2 yabo yeah le phone mayiringa vele uyibeke kanje la phezu kwe-headboard yombhede yabo Ibheke phezulu? ibheke phezulu yabo ukubheka kwayo phezulu le phone mangithi hayibo igama lomjita muslena because akekho umjita ongazi ubona igama lakhe libhalwe David yabo Yeah. and lino-heart futhi ekugcineni u-heart ored yabo Lifaka inhliziyo ebomvu leli gama. yebuti ngithi hayi angiyitsibele ifoni vele hayi Yeah. i-answer mangi-answera ngithi hallo hayi umjita drop ifoni Asho. Uzizwe le ndoda. hayi ukudropa kwakhe ifoni hayi ngithule yabo thula kwami ngithi hayi ake ngiyithathe lezi namba zalo mjita Baba wami. Yeah. ngiyisave ifoni ngizithathe ngiyisave efonini yami Yeah. yabo yeah so ngithi hayi le ndoda lena njengendoda ake ngiyifonele ngizama ukuqonda ukuthi kahle kahle kwenzakalani yabo hayi ngiyifonele yabo hayi bese ngiyayibuza kusemfethu uyamazi uNonhle bra yabo athi hayi uyamazi ngithi okay kahle kahle nenzani noNonhle yabo athi uNonhle hayi uNonhle umuntu wami ngithi umuntu wakho emfethu kanjani bengicela sike sihlangane mfethu uyabona sike sizokhona ukuthetha Njengamadoda, yeah. athi umjita hayi akunankinga vele sihlangane Showcase. ukuhlangana kwethu ke hayi sizoyikhuluma le ndaba engakho sesabona ukuthi hayi asidecide ukuthi ya mina nayo mfethu ngize naye la kunina sike sizoyibona le ndaba ukuthi kahle kahle usisi yini la yenzayo yabona Mfethu. bakahle kahle manje ngalendlela usenza izithembu Yeah. yabo. Yeah. Yabo, Yeah. because yabona akwazi ukuba namadoda amabili ekubele ngumfazi futhi ngesikhathi esiyi-1 yabo ingxaki leyo bro wami bengifuna ukusolvelwa leyo ndaba Ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. yeah kwenza Ababa yabo le decision oyithathile ayiyona mfethu. Yawenza sokwendoda. ndiyabonga. Ngiyancoma mfethu, ngiyancoma athi ukwenza sokwendoda. Ngifuna ukuzwa ngapha kuDavid, weDavid. Ndodana kaNakhuzana. So ngicela ukubuza kuwena mfethu. Ayikabi angilwi, ngifuna nje ukunderstand the situation that is happening. Ubhutu athi when he calls you uthini kuwena? Athi mamfonela okay wantshela ukuthi okay David ngicela sihlangane mfethu antshela ka leyo phone call because ubonile phone call because ngifonile mina ngifonela nje yeah ngifonela uThiri yami antshela ukuthi ngicela ukuthi mfethu ngicela sihlangane sahlangana wabona yeah ngicela ukuthi mfethu sicela sihlangane sikhulume ngale ndaba Yeah. wabona ngamcela okay ngambuza ukuthi sicela sihlangane nini kuphi okay antshela sahlangana okay yeah so iba sihlangana today so All right. yeah So ngicela ukubuza kuwena athi mfethu. Usisi uNonhle usunesikhathi singakanani uzwana naye? yeah sina 5 years manje 5. sina 5 years sina 5 years Buti Davide wena washaya uGoliath. Usenesikhathi singakanani wena nosisi? sine 3 years 3. 3 years Alosi. sine 3 years Dala Hey, 5 kavi 3 guy 8 years le. 8.
ne3 years thandani. Manje okay ngicela ukubuza kuwena mfethu. Usisi uNonhle ukuhlangana kwakho naye. Uhlangana kuphi naye? Usisi usebenzela lana. Yeah, because mina ngisebenzela kuphi edrobheni eJozi. Mina ngiyaphana ngisebenzi ngiyaphana ngiyahereza ngiyahasile wabona. So ngiyazamazama wabona. So sahlangana edrobheni wabona. Yeah. So ngihlangane kanjalo mina naye. Uma ngabe uhlangana naye usisi uNonhle umshela ngoba obviously wamshela. Yeah. Awumbuzi yini ukuthi awunayo indoda awunayo umuntu ohlekisana naye akekho umuntu okhona? Yeah ngibuzile. Wathi ukhona. Athi ukhona? Yeah wathi ukhona ngithi hayi sizobona phambili. Athi asiqhubeke. So wakutshela iqiniso ukuthi ukhona? Utshelile var. Wathi wena azilime etsheni. Ngithi phambili because mina ngiyamthanda. Eshu. Wavuma usisi phezulu kwalo. Wavuma. Bafethu butu athi wena nosisi uNonhle abantwana nabo Asinabo abantwana. Yeah, asinabo abantwana. Mfethu kule 3 years kungenzeka ukuthi mhlambe khona itshwele enyane likhona. No. Alikho. All right. Before ngimfonela usisi ngifuna ukuzwa kuwe mfethu. Sisuka kude la sisuka khona. We had to drive. Guys we had to drive Stravile. La sikhona manje. Tshela mina why usilethe la vele? Why sizohlanganela la? Hayi na Grootman yami ngalendlela uyabona wayesohlanganela lana kahle bengifuna uNonhle simbize mangabe simbiza khona sizama ukuhlangana naye cause vele bengithe sohlangana la ngasemsebenzini ukuba ngokumphatheli lunch vele uyabo. Usebenza khona ngapha? Usebenza khona ngapha usebenza khona lapha yena. Mana mfethu usebenza kuloya muzi lo? Yeah usebenza yena khona lapha kuloya muzi lapha. Lo muzi lo lapha? Yeah khona kuloya muzi lapha. Ayike asiyenze kanje lento singabe samosha isikhathi yabo. Ngizomfonela. Mayibamba if ngizomnikeza wena ukhulume naye umtshela ukuthi usufikile akeze. Okay. Yeah. So dlala usisi Nonhle la sizwe ukuthi uNonhle Nonhle. Mina sengifuna ukumbona lo Nonhle. Ngifuna ukumbona live and direct. Ukuthi lo sisi onesibindi nawo David unesibindi kodwa mfo. Yebo babe, alright. Alright babe. Yebo right njalo. Right. Yeah, sengifikile la ngicela uzeke. Okay, ngiyaphuma. Okay. Sibindi sakho sisi David. Wena ngifuna ukukuveza njenge surprise. Akazi ukuthi wena ukhona la. Wazi ukuthi uzohlangana nobani nomuntu wakhe. Ngicela ungenzele kanje awuthami. Ngicela ukuthi uyongimela lapha. Yabona? Uyafika uyifihle nje lapha ngizokubiza. Mfethu ngicela sikhulume mina nawe ngakafika usisi. Uzofika lana uzombuza into ombuza yona, right? Ngifuna ukuthi akhethe. Uma ngabe kuthiwa uyakhetha ukhetha umfolo omunye wena uzokwenza njani? Angizoba nankinga kodwa ke sengispendele into zami engiziluzileyo kuyena kodwa ke makakhetha bro vele akunankinga into engikho yabo. 5 years akusinto encane mfethu. Yeah wona amandla endoda awapheli kunjalo. Iwa namhlanje kusasa ivuka. Yabona Nkaba. Mana mfethu ithi ngibuze kuwe. Usisi lona njengoba usuna 5 years uzwana naye. Ukukana kwakho ukuhlangana naye ihlangana kuphi? Ukuhlangana kwethu kuba mina ngiwumuntu osebenzela ngala uyabona. Okay. Kuba yena vele unesikhathi wayesebenza la uneminyaka kwayena uyabona. So ngahlangana naye esize emsebenzini nami ngabe ngishayisa kuba ngiwumuntu osebenza night uyabona. So sayiqhubha lento sathetha kaye savumelana yonke into ya right uyabo sajola then na decide ukuthi hayi mangimthathe azohlala nami endlini kuba yabe ngisathi ngibhekile uyabo kanti vele hayi uzongilizithende ukugcineni yabo. Hawu mama sawubona. Yebo sanibona. Njani? Siyaphila. Ngiyaphila. Ngikwenza njani? Babe right? Yebo ngiyaphila njani wena? Ngi-right. Kwenza njani? Sisinondle ngicela ungenzela nje mntama lento ngiyayithanda ngicela uzongimela la mfethu. Yini kwenza njani? Ngizochazela. Kwenza njani futhi kwenza njani? Ngizochaza bakithi yazi ngizochaza. Sisi igama ubani? nguNonhle. uNonhle. Waba isibonke sisi.
Ngokasithole. Awu bathi usithole ichazelo zasithole lithi Umodisi. umondisi. Oh siyabonga Mm. sisona. Kuphi ekhaya? Why bhuti imbuzo emgaka kwenze njani kanti? Ngiyaxolisa bengifuna ukwazi nje kuphela. Bengingazi ukuthi ukubuza ukuthi ekhaya kuphi sekuyisona. Kulungile. Ngcono kube sengiyazi ukuthi kwenzakalani, hayi ukuthi uvele ungibuza ukuthi ngubani. Okay. Angisa understand ukuthi kwenzakalani. Okay, ngiyaxolisa seswami iphuthe lami. Ngiyaxolisa. Ubhuti athu yamazi. Yebo ngiyamazi indoda yami. Indoda yakho. Yebo. Okay. Uyamthanda? Yebo ngiyamthanda, uyazi naye ukuthi ngiyamthanda. Siwaye ngathi unodlame, wayengilwisa ngoba Anginalo udlame. No, why? Indlela ongakhona uqale wangibuza ukuthi mina ngubani, wangangitshela wena ukuthi ubani. Angazi ukuthi kwenzakalani. Beku-wrong ukuthi ngikubuze. Bekufanele ungitshele nawe mengiqeda ukuthi ubani nawe njengoba ungibuza ukuthi mina ngubani. Okay, ngiyaxolisa. Angazi mhlambe wena ngoba uyisigora mina ngimncane ukuthi mhlambe yikhona lokho kwenza ukuthi angazi. Ubugwara bungenaphi manje sisana? Angazi like ngiyabuka angazi ukuthi ngithini Okay, ubugwara bungenaphi? Eya ongitshela ngani umuntu uma umbuza ukuthi ubani uyamtshela nawe ukuthi wena ubani. Nami bengisazoyichaza ngithi. Abekufanele ukuthi ngithi mengiqeda ukutshela ukuthi ngubani awusho ukuthi nawe ubani. Angazi umuntu wakho ngathi unodlame mfethu. Anginalo udlame ngikhuluma kanje vele anginalo udlame angikulwisi. So uyalwa vele umthetho wakho. Angilwi iyona into yokuqala kufanele uyenzile ukuthi uthe wena ubani owakabani wabuya weza kumina wangitshela ukuthi wangibuza ke mina ngikutsheleke nami ukuthi ngubani. Khuluma nje vele. Unokukhuluma kanje vele Yingakho Angikudeleli indlela ofike ngayo. Ngikuqhaphaza ngeke ngize ngiqhaphaze. Sisi wena unodlame. Anginalo udlame nginjena nje. Ukhuluma nje kanje. Ngikhuluma kanje vele. Uhlezi uready. Hayi ukuthi ngihleli ngiready for ukulwa, angikho ready for ukulwa, ngikwazi kwakulwa lo. Mawungilisela. Ngiyabuza ngilwisela ukuthi wena ungitshela ukuthi wena ubani. Ungibuzile ukuthi ngubani? Wena ungibuzile umuntu uma umbuza uqale uzisho wena before umbuza wena. No kumele ngiqale ngibuze wena bese ngiyazisho nami. Awungitshelanga ke. Ngoba uvele wangihlasela. Angikuhlaselanga. Ungihlaselile. Angikuhlaselanga. Usungihlafune wangiqeda ngisazi ngizothi yini manje. Sorry ke bhuti ngiyaxolisa ke mekube ngibe nephutha. Kodwa okay ngicela ungene ondabeni lanamhla yabona ke athi. Bengiqala uzokhona ukuthi ungazisa ukuthi ubani. Okay sisi uDlamini, ngudlamini. Yeah. Ngosibalukhulu uJamaka Shatu Nkomozi elikhango bayisola belusi. Ngokudabuka originally ngibuya eMandeni. Yebo. Ngize ngapha nami eGoli ngoba ngithi ngizotohoza njengawo wonke umuntu. Hayi ngiyakuzwa. So happy. Hayi sengiyabonga so wenze okufanele ngabe ukwenzile njengoba uyindoda yomZulu. Ungakangilwisi. Njengoba uyindoda yomZulu ungakangilwisi. Angizange ngiye. Ngisile. Ngiyaxolisa mekube ngibe nephutha. Sesingaqhubeka. Yebo singaqhubeka ngazi ukuthi. Hayi bafitha Mfethu. Okay. Siswami ngizobuza futhi lo mbuzo. Uyamazi ubhuti? Yebo ngiyamazi indoda yami. Okay. Uyamthanda ubhuti? Yebo siyathandana. Niyathandana. Ekuthandaneni kwenu akukho mhlambe la owashelela khona njengomuntu wesifazane mhlambe ngoba vele wonke umuntu uyashibilika. Kunala unyawo olufika khona ninyathela ikhasi lebanana kuhola qaphansi. Akunala mhlambe owakwashibilika khona wayithola usuphumela ngaphandle usuyozwana okanye usuyolala nomunye umuntu wesilisa ngaphandle kabhuti. Hayi akukho akaze futhi kuze kwenzeke akukho. Yini utheni yena kanti? Akunala owampimbela khona. Yini kunento ayikhulumile ngami? Akasho ngolutho ngiyayibuzela nje mina. Ukubuza. Kunento ayikhulumile ngami? Khuluma nami miyekena. Yimi okhuluma nawe. Mina ngikhuluma nawe ukuthi akukho la owashibilika khona na. Angikaze ngalenza iphutha. Awukazwa lenza. Angikaze ngalenza iphutha. Okay. Bhuti wami ngana kwethu ngicela ukuthi ungenzela kanje mfethu because mina angifuni kube ngathi lento ikhulunywa yimi kube ngathi yimi ofaka uparafini emlilweni yimi okhuluma ngicela ukuthi uyikhulumele wena mfethu yabo akube uwe uyikhulumela bhuti wami ukuthi kungani sila why sila ngicela ukhulume mfethu nonhle mfethu indaba sila yazini ingxaki
Angazi cause kunento endiyidawuthayo lapha kuwe phofu angisayidawuthi manje uyabe sendiyayibona uyabo silana nje andazi uyakhumbula ngelanga kunomuntu ofonayo efonini yakho wadropha ngakubuza ukuthi ubani wena wawusithi umuntu nje wabe number yakhe ibhalwe David. Mina ngihlala efonini. Manake Mina ngihlala efonini. ngishilo ngathi lo sisi Ngihlala unodlame. efonini mina. Ngathi unodlame. Ngihlala efonini na. Ngishilo le ngathi unodlame. Nizongizwisisa. Akwenzeki kube nama wrong number efonini abantu abafona ngama wrong number. Okay, I-wrong number yakhe yasave ibhalwe ngegama. ibhalwe So ngegama. igama uDavid wena Why mazi. ungazange ungivezele? Why Man- ungazange ungivezele? Ah. Why ungazange ungivezele? Sisi igama lika David wena Ngazana ulazi. nabo David mina. Alikho igama. Ngazana nabo David mina. Kunzima. Ufuna ukuthi ngazana nabo Mafuna David ukuyibamba mina. ibambe mfethu. Mafuna ukuyibamba ibambe. Wosilethela ungakhululeka. Mafuna ukuyibamba ibambe. Igama nje liDavid awulazi. Angazani nabo David. mina. Akunamuntu owazi ukuthi. Angazani nabo David mina. Wena ohamba ukhuluma ngegama lami. Hawu. Usukwazi ukuphumela ngaphandle ukhulume ngegama lami kubantu. Ngizothini? Usukwazi ukukhuluma ngegama lami na. Ngizothini? Usukwazi ukukhuluma ngegama lami kubantu. Ukhuluma ngegama lami kubantu. Akhuluma ngegama lakho. Awusangazi. Ukhulume ngoDavid kanti uDavid. Uyangikhohlwa. uDavid wena. Awusangaza uyangikhohlwa. Mana sisi uDavid. Angena uDavid. Manje Wayezongibuza abo David. Wayengangibuzanga endlini angithi ngimtshenile endlini ukuthi angazani na David. wena umazi uDavid. Yiphi leyo nto? Ha. Yabona webhuti wami ngisho. Why ufanele ufake abantu endabeni? Yabekezela 5 years mina bengingena. Why ufanele ufake abantu endabeni? Usexakekile. Akasakhona ukulungisa. Uzangazi Manje ukhohliwe. usho ukuthini? Ungikhohliwe. Uyamshaya. Ungikhohliwe. Uzomshaya. Ngithi ungikhohliwe. Ukhohlwe ngani? Ukhohlwe ngani? Ungikhohliwe. Wenzani kanti wena kuyena? Yini oyenza kuyena? Umenzani kanti usuthi ukhohliwe wakwamenzani? Yini lengako wakwamenza yona? Usuthi ukhohliwe. Yini lengako wakwamenza yona? Bafethu ngishilo ngathi lo sisi lo ngicela senze kanje ngoba ngathi igazi seliyashisa. Amen. Wazamba. Washona phansi umoya. Hayi ngiright. Uright? Ngiright. Sure, right. Bana, Okay. uright wena sisi? Yebo ngiright. David, ngicela wenze kanje, ngicela umela lapha nendawo. Ngicela umela. So uthi wena uright? Yebo ngiright. Useshona ephi unonhle? Ngikhona ngiright. Akuwena kade ufuna ukungidla ungifele sinobafu la. Akuwena. Sekufika uDavid manje umoya usushona phansi. Hayi ngiright mina. Sisi ungazodlala ngami usuke Hayi ngiright kufuna ngithini? Wonke umuntu uyawenza amaphutha ngiright. So ubhuti lo uyamazi? Yebo ngiyamazi. Ubani igama lakhe? uDavid. Lo uthe awumazi. Uthe wena ngina David omaziyo. Uthe wena athi uzowamtshela endlini ukuthi igama lika David Wonke awulazi. umuntu uyawenza amaphutha and umuntu amaphutha uwenziswa umuntu. Awuveli usuku uyokwenza iphutha nje. Wena iliphi lephutho osulenzile? Osulibona manje ukuthi ulenzile ngikubuze ngale eqaleni wathi awunaphutho olenzile. Hayi buti nawe ubheka indaba zakho ungiyeke phela. Hawu. So faka mina futhi manje. Mina ngibuza wena unufaka mina. Ngicela ukubheka indaba zakho ungiyeke ngizobona ukuthi mina lento ngiyisolve. Mina ngisho ukuthi ngenza iphutho uwoqeda. Ke ngicela ukungiyeke ubheka indaba zakho. Okay, iliphi iphutho olenzile ke? Iliphi iphutho olenzile lo sulibona manje? Iliphi iphutho olenzile siswami lo sulibona manje nonto? Buti. Nami ngizalwa nabafana yes. Okay. Ngizalwa nabafana nami. Angili. Angilwi. Okay, mfethu. Awukubhekane nendaba zakho, uhlukane nezami. Okay. Ngicela ngiyaphuma endabeni zaba ngisayingini. Mfethu, ngicela ukuthi uyikhulumele nangu sisi Nonhle nangu David. Nonhle mfethu awusho nenzani noDavid. Angani uthe uyamazi. Alwathi akamazi. Kodwa ubuthe amazi kuqaleni. Bengizama ukujola naye because of you. Uzama ukujola naye. Oh. Angithi wena uqale nini ukuzama naye ukujola naye? Imbuzo omuhle lo, good question. Qale nini? sine 3 months. 3 months. Ne 3 months. Usho ukuthi akuwona amanga lo wakhulumayo. Hayi phela nami angihleli ngibeke yonke into engqondweni. Engqondweni. Engqondweni yami kubusy. Ngicela ungena la, can I come in? David,
Usunesikhathi ngani Jola nosisi? kune 3 years jola naye. Uyena uthi 3 months. Yeah, maybe abafuna ukuthi 3 years. Maybe ubhayizile. Befuna ukuthi 3 months vele. Uyayimina le 3 months. Ne 3 years. Ne 3 years. Ne 3 years tanda. Hayi 3 months. Hayi 3 months. Okay. Sisi uthi ubhuti ne 3 years. Hayi 3 months. 3. Kuyinkinga yini lokho? Ubuza mina? Kuyinkinga yini lokho? Buza yena umuntu othandana hayi mina. Buza yena. Hayi. Uyazi ukuthi ngize ngenze lokho nje yini? Ake sizweke mhlawumbe ukuthi yini. Yini lengake kwenza ukuthi uphume ku relationship yakho ye5 years uyongena ngapha ku David. Yini? Inkinga ibe kuphi? Lo muntu sathi siqala ukuthandana wangithembisa wathi uzongenzela yonke into. Ya waba right wangenzela yonke into sihamba isikhathi ngiyakhula. Akakhuluma lutho ngokuthi uzoya ekhaya enzeni akakhuluma lutho. Emva kwalokho useqala utshwala ufike edakiwe akanginaki nje angazi ukuthi kwenzakalani so yiko ngaze ngakhetha ukuthola omunye umuntu. Wena Lo muntu unginika ngesikhathi sespace sokuba ngabe nginaye lo muntu wakhona ukusivala. Manje wena ubuyi-initiate yani indaba yokuthi uvela nini kuyini wathi? Akufanele uzuyicela umuntu wesifazane kufanele indoda izisholo yona. Mangabe mhlambe yena akayiboni lento wena uyibonayo. Akayiboni. Mhlambe khona ke abayibonayo. Awuboni ukuthi wena kumele umbonise. Ngimbonise kanjani? Ayikho into engamenzeli yona. Ayikho into engamenzeli yona. No ngaphandle kokumenzela izinto but mhlawumbe ukukhuluma naye ukuthi we baby sesinesikhathi eside mina nawe sithandana. Ngihleli ngimtshela ngalokho athi usahlanganisa. Awucabanga ukuthi usahlanganisa. Uyohlanganisa koze kubi nini? Ngoze ngife ehlanganisa. Asi uNkulunkulu phela akazi na. Uyazi ngize ngidla amaphilisi e-high blood ngenxa yakhe ye-stress sakhe. Sokuthi nena uyahamba yophuza utshwala abuye edakiwe angene ngube nayilalela. Yiko ngize ngakhetha ukuzitholela omunye umuntu. uDavid akabuye edakiwe. uDavid ngimbona ngaleso sikhathi. Kodwa sekuyi3 years nithandana. Yep. David, Ewa. luthini uvo lwakho wena kulento le? Okay. Katlhakana le sister. Showcase. Yeah. So rabua ampoza okay David if one rata nakuna le motho. Sure. Ya kuna le motho na le 2 years na le ene re rola. Ya raratana and then ke amrata. Sure. Car no it's fine ke tla push akuna buthata. Usho wena? Ngitsho mina ngithi asiphusheni bafethu zobona phambili. Wari wena unabuthanda? Akuna buthata asiphusheni. Unse utsiba uri mutho ona le motho. Ona le motho yeah because mina like nani kumrata. Ngimrata le no kamrata. Too much. So David ke batla utsiba uthaka. Lane hawo ka usiki iring. Kamrata if nang cause na ke spana ka gerisa. Sure. If ngathula chelete no anytime. Ka bolela. Nka tsa something yana at least ikopantshenyana di family tse 2. So o ringa ka motho hae. Then motho wa gage. O ri motho hae etse jwang? Re tla bona cause o phela alla ka motho wa gage. Wa bona. So mara tla bona hore akena bothata le motho wa gage but nna ke rata yena. So if awusi uphila lila ka motho hae. Ulla ko wena. Right? Ene wena o shapa una bothata. So o rentwe awusi ayetsang I sharp. Yeah, cause na ke teng ke am khotsofatsa for na kwala space sele because a ke batla a phela alla. So ona taba uthi o re wetsalang motho. Yeah, because a kere gore ke mo win tshwntse kwala space. Sure. Yeah, so kwala space sele gore that's why motho ana le nna nrare. No, for this. How? No, for this space. How? Angeke ngimbonise. Go for this space. Usuyalwa manje futhi. Uthi Usuyalwa manje. Usuyalwa manje. Space yena la kimi. How? Shutha kangithandi manje. Ithi ngichaze. Ngithi wow. Ithi ngichaze. Sisi ithi ngichaze. No, ithi ngichaze. Ashawuba. Uyamyeka. Uyamyeka. Angithi siyakhuluma. Siswami ehlisa umoya, ehlisa umoya futhi nje. Ehlisa umoya. Umzwile nomuntu uthini? Umosha isikhathi sami. Akasho. Umosha isikhathi sami. Umosha isikhathi zawo. Mutho. Umuntu lo uthi uvala isikhathi esikabafu. Uthi uvala isikhathi sakho. Awumhlalo hanya. Abuti uvala isikhathi sikabhuti ngoba ubhuti akakunaka akenzi so yena akakunikeza so yena uyakunikeza isikhathi. Angisakufuni.
Hawu. Angisakufuni. Futhi. Angisakufuni. Kanjani? Hawu. Angilahleki mina. Angisakufuni. Already. Awulahleki. Angilahleki. Angisakufuni. Angisakufuni. Asambe babe, asambe babe, angisakufuni. Asambe babe. Awuzanga naye. Asambe babe. Awuzanga naye. Asambe babe. Hamba wedwa. Salani kanjani? Hamba wedwa mufuna ukuhamba. Habe. Hambana nobabili, angisanifuni nobabili. Angilahleki mina ngiyakutshela. Ngishilo. Umbuso kulo angilahleki. Ngishilo nizongifakazela ngishilo ngathi lo sisi uyimpi awuso urata ntwa walwana ya walwana ngimbona ayifihla walwana vela oh awuzenyenyi look bona Simphiwe bona makeup isela makeup isela awuthami so limajita lithune Sure. ngamajita ni2 lento eniyenzile ngiyayithanda Yeah. especially wena mfethu athi Yeah. ukuthi mothola into ekanjena efonini yomuntu wakho osunesikhathi eside uzwana naye ukwazi ukuthi ube indoda ufonele ubhuti ukuthi wendoda hayibo kwenzakalani umfowethu wachaza ngendlela achaza ngayo naye nahlala phansi nabonisana nazo expose umuntu ofana naloyi Yeah. yabo ngoba la sisi lo wrong loya ya lo sisi lo ufuna ukuyesibhedlela seyinhlanya lo sisi lo akekho right ekhanda ubekezelile angazi ukuthi ubekezele kanjani 5 years now ubekezelile 3 years. uthama hayi bafethu hayi 3 years. hayi ni strong bafethu hayi ni strong yanivuma yabo khona manje akakhetha uthe uyanishiya nobabili uthi salani thandane nodwa awuthami uphumile kule relationship ne so grand David now uphumile kule relationship moving forward ngiyazi ukuthi ngeke uzumazi umuntu wesifazane mohlangana naye ukuthi umuntu wesifazane onjani uright yini ekhanda noma akekho right but izinto ezikanje uyithola masuphakathi kwi relationship ukuthi hayi man lo muntu lona ngathi kunala engahlangani khona kahle but ngicabanga ukuthi lokhu okwenzeke namhlanje kube isifundo sokuthi moving forward usuyazi ukuthi yazini kube nendlela ozothola ngayo nawe ukuthi umuntu wesifazane ozozwana naye umuntu onjani amagama akho ukugcina uthamba before ngivale Okay, nna ke rata go leboga abuti ka mo gore at least re kgonne gore ang founele re kgonne go tla ko lona re kgonne go mo expose because mothole o jwa lona re le two yeah so I can understand gore sharp o rata mang man yeah ba bona sure yeah so nna ke rata go mo fa letsogo ke re ka lebo machita ka lebo le next time yeah hayi nami ngiyangena la nami ngiyangena bafethu amazwi akho ugcina uthami Brian mai akunangxaki yabona akunangxaki yabona ndiyabonga nje umfowethu naye ukuba ekwazile ukuthini naye eze mangabe ngicela ngithi mfethu ngicela silungise into ekanje because yabona akusinto yabona ya ma uthi la ngaphandle agcina ababetha abantu besifazane Danke mfethu yabona lento leyo ayikho right balekele izinto ezifana nayo into ezikanjalo yabo and yena akuvumelekanga ukuthi uphakamise isandla into wesifazane because yabona baba wami sengaphakathi Danke yabona mfethu, icareer yeah. yami isiphelile Isiphelile. lapho yabona yeah hayi wenza ubudoda mfethu wenze ubudoda mfethu ngiyabonga ngiyansalutha bafethu seningakhuleka nivaye bafethu danko okay bafethu sifikile sabona sazama ukulungisa kwangalunga ngathi ngiyakhuluma uthi ngikhuluma into engayazi angibhekane nezindaba zami kodwa you guys saw what happened yabo please comment section asiqede la indaba mangaba waka subscribe bafethu ku Duyaza TV please go and subscribe ku Duyaza TV yiya nje ku YouTube mfethu mawungena ku YouTube uhambe ku search button ufike utobeze search button ubhale lapha uthi Duyaza TV ebese uya subscribe ushare ucommente ulike ukuze ukuthi siqhubeke sikunikeze umsebenzi ofana na kanjena Simphiwe siyabonga asambeni sanibonani sengiphinde ngabuya welcome wakadlamini sibakhulu uJamas Jadu inkomo zidle ekhanga kuba selabile usigunya mkhonto umfazi mabele made wancelisa ingane ngaphesheya komfula welcome to another episode of Uyangijolela mara wena wayitsuri naki na le motho akusetshenziswa condom ayisebenzanga icondom Jwayela imali yami yonke le. All of abakuphi khona there's no relationship that has no problems ama problems akhona we face them every day Lo umuntu lo. Kanjani? Amzwanga utheni? Uthi osithanda sobabili. angcono ngibayeke bobabili ale kabe ushimpilo